ngakujabulela ukuphinde futhi ngibe nawo empilweni yami. Ngiyakuzwa. Wena ucabanga umuntu ngakujabulela ukuthi aphinde abelene nawe kuyo yonke lento owangenzayo yona. Sithandana mina nawe. Kwakukudinwa mama. Kona nje engingenelene kwabhontshisi nje mama. Kwakukudinwa impela ukuthi asho ukuthi phela wena ngiyakwenzela izinto, ngiyakupha imali, ngiyayondla ingane la eceleni. Wena uyagijima nobhontshisi wena uyabo, uyagijima nje nobhontshisi uyehla uyanyuka na. Futhi angidane ngilume wona-ke lo bhontshisi lo. Iyona nami into eyafika nje emqondweni wami mama. Ngiyanibingelela nakho ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumgwenya inkomo Savukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mamkhize. So today sivakashela ubhuti, ubhuti wethu, ngesimanga sokuthi ukhona shuthi lo sisi. Noma ke mhlambe mengayena usisi kodwa ukhona lo muntu lo afisa ukuthi baphinde bazama ukuhlanganisa i-relationship yabo futhi ngezathu zakhe ke azoshitshela zona. So ke sike sizo singabe usiphatheleni sabona kanjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Oh, igama uNkazimulo Maduna. Madonda. Maduna. Yebo, igama uNkazimulo Maduna, ngisuka eClermont. Okay, ukhulele eClermont. Ngikhulele nje eClermont, yebo. Oh, alright. Izathu esingenza ukuthi ngibe la ukuthi ngifisa ukubuyelana nomuntu wami nje again. Yebo. Okay. Ngicela ungichazele ngomuntu wakho, nihlangane ngimuphi unyaka, nihlanganela endaweni ekanjani? Oh, washo ukuthi usisi wayekhulela nathi eClermont, wakhula nathi nje kahle eClermont. Yes. Ya, kwasho ukuthi ke ngizomthanda lo sisi lo, kwasho ukuthi nje ngase ngiyikhethela yena. Sakhulela nje eClermont, mase kwa ukuthi uyasuka ke eClermont. Yebo. Wasuka senikwi relationship. Sesikwi relationship saqala ukujola ngo2019. Oh, okay. Mhlambe ke i-relationship yeni saqala naniphathene kanjani? Iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo owamenzela zona naye futhi wakwenzela zona? Uthando lethu lalijule kahle, uthando lethu nje. Ya, sithandana nje kamnandi, sisaphothana nje. Yes. Zenzeke izinto sinaye nje usisi, zenzeke izinto. Ingakho nje nami ngibhaliselela ukuthi hayi ngiyamdinga nje ukuthi ebuye nje. Ngiyamdinga nje, saqala nje kahle sabambisana. Kwathi ngonyaka ka2020 sabe sesithola umntwana. Okay. Sabe sesithola umntwana ngonyaka ka2020, yebo. Mdala lo mntwana manje. Angizwanga? Hayi usemdala, hayi mdala impela, ukhulile. Ingakho ke nje bengisafuna ubudlelwane nomuntu wami nje sibuye. Kwayukuthi ke la sahlukana khona nje sisi. Sesidonsile u6 years sinaye nje. Ngangisengibona ukuthi hayi sekhona izinto asezenza. Sekhona nje, sekhona ukuhluka kwenzayo yabo kulo 4 years esaqala ukujola kuona. Kwathi emva 4 years nje hayi waqala umuntu wangishintshela. Senza izinto akade ngazenzi. Mina ke sisi ngiyasebenza yabo le nto bengimphathela nje emalini yami, bengimzamela nje uyazi naye, uyazi nje bengimpatanisela naye ngisupporta lapho ngisupporta khona. Kumholo nje wami nje bengimnika wona bemnika u16 nje. Yebo. Owakhe yedwa noma wakhe nomntwana? Owakhe nje yedwa, bengingamchuma umntwana yena nje bengimenzele eceleni ngoba nje hayi umuntu besebenza nje kahle umuntu, yebo. Mhlawumbe ubusuvelile ekhaya lakhe? Hayi, bengingakaveli ke nje. Okay, mhlambe ukuhlawula umntwana umntwana, ukuhlawula umntwana nje kuphela kodwa ukuvelela yena bengingaveli. Ngangisengiplanile kona ukuthi hayi yazini kumele ngiye kuyena yabo le nto, ngiyovela kubo, kumele ngiyovela kubo. Kwadla ukuthi ke wena mntama washintsha lo muntu lo kabe senza izinto engayiboni ukuthi hayibo sekusuke laphi lokho ngoba ade singakwenzi yabo. Sehamba nabantu selethwa izimoto mebuye emsebenzini wayekade lethwa amatekisi yabo, sizama kanzima kunzima sisi. Oh, the time kade imana the time wena umsheleni usebenza vele wena yena ubesebenza noma? Hawu bengasebenzi yena, umsebenzi uthole nje emva kwami nakhona ezamelwe yimina ngokumthanda mntama. Oh, so unele wathola umsebenzi then ukushintsha kwakhe kwasaqala lapho? Washintsha, hayi waqala wangenzele
ngelanga nje la esaxabana khona nje ilanga esaxabana khona ila khona ngimbizile ebusuku ngoba ngiyabona ukuthi hayi seyagijima ngalo bhontshisi wakho yabona yona. Okay. Ngambiza ngacela ukuthi hayi yazi ngicela ukukusakha mntama ngalolu suku ngangizoqala akasikaze ke sasakhana. Akaze. Hayi sasingakazi sakhana. Ngobani? Ngangimchazelile ukuthi hayi nginsizwa nje umZulu mina yabo. Ngamchazela impela ukuthi anginsizwa umZulu engazenzi. Indaba uthi insizwa womZulu ungakwenzi lokho. Hayi ngibone ngazuthi khona ukwehlelami okume kwenzeka nje ngobani ngathi ngimsakhile kwabuya umqondo sengimsakha nje siphakathi nawo. Kwabuya umqondo uthi hayi bo lo muntu lo ungenza ukuthi nokuthi nokuthi hayi angidane nguluma ubhontshisi yabo ngoba phela ukuhlukana kwami naye kwabo ukuthi ngimluma ubhontshisi kumsakheni kwami. Into ebuhlungu kanje? Hayi kunjani nami. Hayi ngangikwatile kwabuya konke lokho ayekwenze libe legijima ukumzamela kwami nje lezi zinto lezi ngamzamela kona. Ingane ngiyayondla ngiyayinaka ingane ngala. Naye yena ubhizi uyagijima uyashiya nengane la wenza okuningi singaze ngayisa. Ekhaya lakho? Ngaze wayishiya nami. Nawe sahlala so2. Wayishiya nami. Umfana nomntombazana? Hayi intombazana. Eseshiya so2 nengane. Yo. Injalo nje indaba. So manje mayihambile uhamba njengomuntu emsebenzini angabuyi noma uhamba indlela zakhe wazi kahle mhlawumbe ukuthi asebenzi ngalelo langa lelo. Wayesehamba nje indlela zakhe noma engabuye emsebenzini ehambe ukuthi emsebenzini ethi hayi bathola i-overtime emsebenzini ngangeke bebuye. Wayesengitshela nje izitori. Ngabona ukuthi hayi ukuze kahle ngathi ngiholile ngamsendela u16 ngathi hayi yazi ngothi ngenze ngezibomu ngathi ugibele ngo100 rand lo ku16 angithi ngangimnika u15 ngathi yazini ugibele lapha wabona ukuthi hayi shuthi wabona ukuthi hawu baby unemali namhlanje angithi uza phela mina mengiholiwe into yokudlala shuthi yabo yona indlela engidlalwa ngayo nje. Anihlala ndawonye. Sasihlukene phela lapho sengimbona ukuthi hayi yazini lo muntu lo sengenzela ezinye izinto nje hayi ngeke ngathi yazini mama ngoba nengane ibuye ihlale nami nje ahlukane nje. Ingane njengoba ngishilo sisuthi njengoba ngishilo ukuthi hayi ingane ngayisa emakhaya sisi ngoba ngangikwazi ukuhlala nengane yentombazane kubeni ngizama. Bengisabhekile kona lokho ukuthi hawo umntwana wentombazane nakhona vele asisho ukuthi phela uzomlimaza umntwana cha ubaba wakho but sesithole izitori eziningi ngobaba namadodakazi abo benza izinto yabo eziningi ezingekho right. So ke into engifuna ukuyi-check-a ile ukuthi okay awukazi uzuvele kubo uye wahlawula nje kuphela umntwana and ubeseqalile indlela zakhe mhlambe endleleni zakhe zonke ukukhona yini okubambeka ngesandla sokwakubamba ukuthi okay ukade ngayanga emsebenzini noma uyile emsebenzini kodwa wangaphuma waya kubo waphuma wahamba indlela zawo ikhona into nje ephatheka ngesandla ukuthi okay lo ngimbambile kade kuphi nobani enzani ukuthi nokuthi. Oh hayi kukhona sisi nje khona lapho uma khona ethi uye emsebenzini impela egqokele nje izinto zakhe engajwaye engayifakanga umfanekiso wesemsebenzini ngoba usebenza athi ekhasi sisi. Okay waphuma eswenkile ngalolo langa. Waphuma nje iswenkele nje waphuma ngathi ngifonela lo muntu lo mngane wakhe lo ajwayele ungifone ngishayela i-video call mina emsebenzini hayi ukwenye indawo lo muntu lo yabo leyo nto ngabuza ukuthi hawu kanti nina nikephi nina ukho yini endaweni eyodwa emsebenzini nomuntu amathi hayi okunye-ke futhi sisi njengoba ngishilo ukuthi emsebenzini mebuya ngamatekisi wayeselethwa iy'moto ey'hlukene ngixaka ukuthi hayi bo kwenzakalani emsebenzini sekhona amakhosa sekhona ama-BM izona ezinye izinto ezazingisolisa-ke and futhi babengitshela nabafowethu yabo ukuthi hayi angiqaphe la. Yo mhlambe sikuphi isizathu esibambekayo esenza ukuthi ufuna ukubuyelana naye since ubhalele kuhlelo elithi Love Back and lo muntu sekwamluma indawo esensitive ngenye ilevel. I'm sure nje inhliziyo yakhe ihlezi iba buhlungu mhlambe njalo mayicabanga ngalokho okwenzeka kade uthi awuyamjabulisa kuyaba jikijiki uzomzuma umlumi. Ingakho-ke ngibhalele la nami sisi ukuthi hayi khulunywe nje naye ngoba ngake ngazama wangalizwa elami wangalizwa impela elami nje kwacaca ukuthi hayi akukhulunyiswana nje. Wazama wamfonela wakhuluma naye? Hayi wayesengiblockile ngakho ngamfonela nje kwifoni yakubo nje ngacela ukuthi hayi ngicela bandla bengikhuluma wathi elami akafuni ngisho ukulizwa.
kwaba njalo sisi. So wena ufuna ukuthi ubuyelana naye ngesimanga sokuthi ufuna ukukhuluma naye kuphela, hhayi ngoba nakho kusakhona uthando. Hhayi lusakhona uthando. Usamthanda ne? Ngisamthanda nje kakhulu. What if usenomuntu wakhe angafuni ukuthi aphazamiseke kuyena? What if uzomhlupha nje uma uzomcela uthando? And what if the time kade umluma wamakha inhliziyo embi ngale ndlela ukuthi akasafuni nokwakubona nje? Shiya-ke nje ukukhuluma nawe njengoba ichazile, njengoba uchaza ukuthi wayechaza ukuthi akafuni ukuzwa ngisho ivoice yakho. What if akafuni nokukubona-ke? Ngicabanga ukuthi ngoba isikhathi sesihambile nje kancane singakhulumi, mhlampe uzoke ngizwe noma mhlambe masethatha imiqondo ubuyisele kwisikhathi sakudala uzobuyisa uthi hhayi lo mfethu lo umuntu ophilayo wenziswa izenzo zakhe naye eseyibeka amabala, yabo leyo. Ngoba umuntu ubuyisa umqondo uthi uyibeka amabala nawe ubone ukuthi angaba wrong nami la njengoba nami ngisho ukuthi ngaba wrong ukuthi ngimlume ngoba ngangisengidiniwe isenzo sakhe. Ngiyakuzwa. So what if uyavuma-ke ukuthi nibuyelane kodwa uthole ukuthi nithandana nje nihamba ngelambu kubudlelwano benu, and uthole ukuthi zivesane zibuye kabusha-ke lezi zinto lezi ezabuya ezenza ukuthi uzumlume? Ngizozama nje ukuzehlisa nje nakuyena nokuyithoba nje. Ngizozama sisi wami, ngeke sabuya nje sengayidlala nje ngingedwa nje sengayidlala nje. Ngiyayisola ngingakwenza nje. Ngoba ngawuqhashula nje ubhontshisi nje impela nje ngalolu suku. Ngangithukuthele. Igazi. Elaphuma igazi sisi wami elaphuma. Wamphuthumisa kodwa kwangazi usuku uma-period hhayi. Awumphuthumisanga futhi? Angimphuthumisa uyena owafuna ukuya kubo nje. Wahamba wafaka iduku esehamba sekuvuza nje wahamba esefaka iduku nje. Sekunzima ngoba nami akukho ukumkhapha ngisolakeni la. Angikaze ngimbeke isandla, angingakaze ngimbeke isandla. Kwabuya konke. Umntwana wayekuphi ngalobo busuku lobo? Umntwana hhayi wayengekho, waye-anti wakhe umntwana sasibo-2. Ngoba mekuthi uza kumina nje hhayi angimele umntwana ebe khona. Yo, wasuthini umndeni wakhe-ke usewumbona enjeyana evuza? Uke waxhumana nabo emva kwesigameko? Umuntu engaxhumana naye ugogo wengane, uma wakhe. Uma wakhe umuntu engaxhumana naye. Uye wathetha? Wangithethisa nje kakhulu, wathi sengaze ngenze kanje, sengaze kube kanje kumntanakhe. Hhayi kwaba kanjalo sisi. Uke wazama ukukubophisa emva kwesigameko usisi lo ufuna ukubuyelana naye? Akaze ngibhalele nje emaphoyiseni awekho amaphoyisa akafika nje kuphela nje ngabona ukuthi wazama ukuyihlukanisa nje nami ukuthi akafune lutho eyophinda imhlanganise nami. Uma ucabanga ngokumazi kwakho yini eyenza ukuthi angafuni ukukubophisa ube wenza into ebuhlungu kanje? Uma ucabanga nje uzicabangela ngokwakho yini eyenza ukuthi angafuni? Shiya nje ukuthi ubaba umntwanakhe. Ngicabanga ukuthi isikhathi esasiphila sinaye, ngicabanga ukuthi isikhathi engamphilisa ngaso kahle ebona ukuthi ngumuntu and ngiyimisele ngayo. Alikho iphutha engangalenza nje elikhombisa ukuthi engazenze lezi zinto lezi ayezenza kumina. Hhayi kwangicasula nje lokho kakhulu nje. Angisekho kodwa lapho sengisendleleni eyaphambili nje naye ngiyafisa uma ingane yami nje sibuyelane sinaye. Okay, what if-ke lo mlando wesigameko esenzeka sokuthi umlume endaweni ebucayi kanje, what if uxoxela ingane yakho yentombazane mayisikhulile ngelinye ilanga amtshele nje ukuthi yazi ubaba wakho akangenza into enje kanje, awuboni mhlawumbe ukuthi izomlimaza kangakanani umntwana lo, noma ngabe kuthiwa yinto esiyadlula kodwa uma ubhekile kuyokwenzakalani ngobudlelwano bakho nentombi yakho, intombazane yakho? Kona kuyoba inkinga, ingakho ngilungisa izinto nje kusa-early. Ingakho ngifuna ukulungisa izinto kusa-early khona nje iyoshesha iphungwe leyo yabo idlule. Okay. Sike sazama kumfonela usisi samthola ukhona but akazi ukuthi ubizwa wena, akazi ukuthi wena ubhalile kulolu hlelo lolu, akazi lutho nje. So ngiyacela ukuvele ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso umbone. Angangijabulisa lo. Ngiyabonga. Kodwa ngiyacela ukuthi ube nesineke naye-ke. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngeke ezinye izinto uma usakhuluma naye mhlambe ziyobuya
kabusha kube ngazuthi izinto esanda kwenzeka manje uma umbona. But ngiyacela nje angisho sizozama ukuncenga la, sifuna uthando back. Ngicela ube nesineke, ukwazi ukumhlonipha. Kuzoba kanjalo. Ngiyabonga, ngiyacela silandelane. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine, nginethemba lokuthi ngenzeka ukuthi phinde kuhlangane futhi njengoba ubhuti ezele kona lokho la ekhaya ukuthi azocela futhi ngokuzehlisa nje uthando futhi. Kodwa-ke sobona ekuhambeni nesikhathi ukuthi sokwenzakalani, ngabe sowina noma cha? Sobona kunjani? Yebo njani sisi? Ngiyaphila, wena? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Ngumbalo wakaZulu, ngisuka eClermont, ngikhulele khona. Oh, okay. Kodwa njengamanje ngokuhlala ngisemlazi. Oh, uyamazi ubhuti enhle naye? Yebo ngiyamazi. Mazela kuphi? I-ex yami. Oh, ex usolvekile lo ex noma wagcina ungasolvekanga? Awusolvekanga. Usasolveka nje kodwa mawuyicabangela nje. Hayi. Hey! So njengoba la ubhalile kuhlelo lithi Love Back. So uyafisa kona ukuthi akhulumisane nawe nje ekubhekile nawe endaweni eyodwa. So ngiyacela umuzwe ukuthi ukubizeleni la mhlambe mhlambe khona umbuzo afuna ukubuzana noma khona into afuna ukisho angimazi. Ngicela ukuthi umlaleli sifuna ukuthini wena. Yebo ngike. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ya. Yebo. Emva isikhathi eside. Ayisazana. Hayi, bengicelile ukubhalela la kwa-Black Life TV ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngizoxoxa nawe nje. Yabo bengicelele nawe futhi ukuthi zama indlela yokuthi singabuyelana mama, yabo, cause ngiyakudinga empeleni yami manje nje ngiyakudinga impela. Ukuhlala nje ngaphandle kwakho nje hayi angenzeki lutho anti ukuba ukhona ngabe khona umehluko obakhona. Ingakho-ke nje ngikhethe ukusithoba nje ukuthi angikwazi ukuzoxoxisana nawe la. Ilokho nje. Ngiyakuzwa yini osayidinga kumina? Uthando nje. Ngidinga uthando nje. Kuwena ngizozehlisa nje ngixolise nje ngezinto engazenza nje ezibi nje mama nje, cause nami uthatha ukukhumbula nje ekuthandaneni kwethu nje ekuhlanganeni kwethu nje sahlangana si-right and isiphetha sibanga sihle mama. Isona lesi engizosilungisa nje ukuthi hayi ungixolele kumaphutha engawenza nje. Ngakujabulela uphinde futhi ngibe nawe empilweni yami. Ngiyakuzwa. Wena mucabanga umuntu ngakujabulela ukuthi aphinde abelene nawe kuyo yonke lento wangenzayo yona. Sithandana mina nawe. Kwakukudinwa mama. Kona nje engingenelene kwabhontshisi nje mama. Hey. Kwakukudinwa impela ukuthi asho ukuthi phela wena ngiyakwenzela izinto, ngiyakupha imali, ngiyayondla ingane la eceleni. Wena uyagijima nobhontshisi, wena uyabo uyagijima nje nobhontshisi uyehla uyanyuka na. Futhi angidane ngilume wona-ke lo bhontshisi lo. Iyona nami into eyafika nje emqondweni wami mama, iyona into eyafika emqondweni wami. Kodwa ngaleso senzo leso bengizocela-ke umama engixolele nje. Hayi mina ngeke ngikwazi inkazimulo. Ngiphinde ngibuyelane nawe nje. Cause angazi wenyela ngizongenzani. Mhlawumbe uzongibulala. Angeke ngikwazi. Hayi anginjalo. Angazi sengaziphi inhloso. Ngeke ngikwazi. Kwabokudina ngoba izenzo zakho nawe uzenza ngawo ubhontshisi yabo. Nami ngisho ukuthi ukudina kwami kwabakhona bhontshisi ukuthi hayi uthi ngidinele kona khona ungeke uhambe. Ngangithi ngiyawunqampula nje. Ngangithi ngiyawukhipha nje akwazekanga. Kumanje mina ngiphila ngihlukile kusho ukuthi nginamanye amantombazana. So ngeke ngikwazi ukuphinde ngibuyelane nawe. Nginaye futhi umuntu engithandana naye and ngiyarathi kakhulu naye. Usho ukuthi umama-ke esho ukuthi akangixoleli-ke esho ukuthi okay ngicela uxolo-ke kulokho-ke nje mama. Ngizwa ukuthi uthini-ke. Hayi ngiyaxolela uxolela kodwa sisibuyelane mina nawe. Sophinde. So umntwana kona-ke uzomnikeza ithuba lokuthi ubaba ambone. Hayi noma nini. Uma ufuna umbona engambona. Okay. Ngingamletha even nakuba anginankinga. Okay. Wena inkinga yakho ukuthi nibuyelana hayi angeke ngikwazi.
Mhlambe ngabe isizathu sisekuthenini wakulimaza kwi-private part kuphelela lapho noma mhlambe khona nezinye izathu nje. Wangilimaza nje kwi-private part yami, ileyo nto angilimaza kakhulu. Okay. Ingakho ngingikwazi. Awusamthanda? Ayi angisamthanda. Awumkhumbuli Laphela nje uthando lakhe, ngakhohlwa ngaye. Mama, emva kwezinto ey'ngaka zenzeka, emva kwezinto ey'ngaka engakwenzela zona, wena ubona ukuthi nje shuthi ephutheni lakho, mina mase ngenza iphutha elilodwa, wena elilodwa nje iphutha, angikaze ngakubeka isandla Mukhumbula, angikaze ngakubeka isandla, kodwa wena usuwenza ngale ndlela le. Inkinga angeke ngazi Kazimulo, mhlawumbe uzongibulala. Angeke ngikwazi ukubelana nawe. Noma ngathiwa ukaze wangishaya phambilini, kodwa lesenzo wasenza angiboni ukuthi nomunye nenye intombazane ingabuyelana nomuntu onjalo, ngoba kumina wajesithi ngathi yisilwane. Angeke ngikubulale ekubeni ngisazokudinga nakho manje ngiyakudinga mama yabo. Shuthi ngabona ukuthi wenza iphutha-ke ya. Mhlawumbe lathi ngale ndlela le ngenza ngayo nami. Yabo. Kanti-ke uzobaleka-ke uhambe nje kanjalo ungaphinde ubuyelane nami. Hayi ngisakwazi. Ingane nje sekuzobe yena ezohlanganisa phela. Hhayi ngoba nakuthi usunomuntu omusha. Nginaye umuntu omusha engimthandayo futhi. Okay. Yo. So umile emazweni akho? Hayi ngimile. Ufila kanjani uthi umile emazweni akhe? Akajiki, umile nje ukuthi akasathanda ukuthi nibe kwi-relationship and uyakukhulula ukuthi whenever udinga ukubona umntwana kulungile uzombona umntwana akanqwahi naye kodwa eyeni indaba uthi akayingeni. Uzizwa kanjani ngalokho? Ngiphoxekile. Nginokuphoxeka nje okukhulu ukuthi yena wayezenza izinto yena, mina asikho isinqumo engasithatha mina esithi sesiyahlukana nje wangempela ey'fungweni esayifunga sinayo. Sewakhohlwa yonke isifungo esafungisana naye. Kodwa manje useyangilaxaza nje, hayi ngiphoxekile, ikona nje engingakusho nje ukuphoxeka nje. Okay. Yena engeke saba nawe ushele ukuthi hhayi wayediniwe uyangithanda lo muntu lo, ingakho ezengiluma ubhontshisi. Shuthi uyabona ukuthi ngangisafuna vele ukuthi ngiwuqhubeke kawo, hhayi ukuthi ngiwulume ngiqhubeke nawe yabo leyo. Ya. Ngiqhubeka ngoba nje hhayi. Wawusho ukuthi wawumnandi kubantu phela njengoba wayehamba nabo. Shuthi wawumnandi kubantu. Nami ngabona ukuthi hhayi nayi solution la. So usazophinda ube nesineke sokumlandelela noma ngabe kuthiwa khona namhlanje but ey'nsukwini ezizayo usazophinda umlandelele uphinde uzame futhi ukumncenga azathambe noma nawe ulahle ithawula ngesimanga sokuthi uthi ngeke kusenzeka. Hayi ekumncengeni angeke ukumncenga kona because ngisamdinga empilweni yami, uthando lakhe nje lasho olukhulu kumina. Okay. Ngisazomncenga impela ngizehlisa. Ngiyabonga sisi wami ukuthi ufike, ngibonga isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi uhloniphe ugcine ngokufika. Thank you so much. Ngiyacela ukuthi umkhulule. Mbuke lapha ekhaya, hayi Nkosi yami sihlulekile Jesu, hayi sihlulekile, nizibonelile nani ukuthi hambe kanjani. Usisi uyaphetha. Akasayingeni indaba ye-relationship ngesimanga sokuthi wahlukumezeka waphatha kabuhlungu and nje uyachaza-ke ukuthi umntwana akangeni kuyona yonke lento le, ubaba wakhe befuna ukumbona angamboni nonomnini nanoma ikuphi, kodwa-ke yena uyacacisa nje ukuthi ngeke kusenzeka. Ngiyathemba ukuthi lapha ekhaya-ke usafona check-e u-062 219 7748 check amaphasela lakho bekuthi useke waposa akakazi uthole, mhlawumbe i-SMS yakaPhep akazi uthole. Siyahlupheka-ke ngoPhep kulamalanga ukwenzela ukuthi sisuke sicelile inamba o-receiver kuyo ama-SMS kodwa uthola ukuthi abantu abaningi abayitholi i-SMS ekubeni isiposile. So ngicela ube nesineke nje nawe lapha ekhaya ukuthi womunye wabantu ongakazi azayithola i-SMS uyibuze kuthina, sina sizokusendela i-screenshot because sifaka iy'namba ey'mbili yethu neyakho mosuke ulindele i-order, mosuke waplace i-order lakho. Then thina kwethu screenshothele i-SMS yakaPhep sikusendele ukwazi ukuthi ukwazi ukucollecta iphasela lakho nawe. Uma ukuthi uyabona ukuthi ka-Black Life Traditional Pharmacy asikaze size siveze mhlambe into engase isize ukugula kwakho, fona ubuze ukuthi singakusiza ngani nakanjani, sizophuma
sibheke inkalo zonke ukuthi yini ongagcine usizakele ngayo because siyafuna ukuthi abantu baphile. So-ke ungayikhohlwa le number ethi 062 219 7748. If kuyenzeka usithole leyo number, ikhona enye inamba ezobhalwa lapha esikrinini ezansi. Mekuthi uyafona ngala awuphendulwa ngala, uzame nayo no WhatsApp futhi ukhona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share, mina ngithanda kakhulu. Bye.